mkhulu eyami phela wena ihlatshwe uhlatshelo bese kuthi le eka ansuko graduation ngayo wenziwe anti-wanto bese kuthi le bovu leya ekagogo mkhulu ngithi mkhulu njengoba ngizobika la into njengoba wazi ukuthi awashiyanga ngedada besayo umkhulu wakho Nkosi umkhulu wakho uzalo bazondile umnelisi ngithi ngicela mkhulu yonke into ihambe kahle lekhaya and kuphinde futhi imali ekhishiwe ibuye imathi futhi phinde futhi mkhulu ucela uvikele izakho ezofo uvikele nabazukulu bakho kwande mkhulu khanyile Queen meets king, then the puppy love thing 103K, especially 38 intanga yami yangisha ngama 2K intanga ithanda ngawe uthi azazi ufunani taya wami nomoya ayawuthuthwa abangani manginawe khitha inhliziyo cela ngalikhipha ledliso shebo zamfina nempito ngithinta khuphela libido kudloshu cross board yeswati yolobola mase susha kuyoqoza imfene hayi umthakathu uyozonda madlamini jamaka sijathu sizele emnyama nenkomo zalo uhlobo nje uhle bendawo wa sabuzo somhlobo uthando lwakho lungishaya 10,000 Sibonge-ke ngibona abantu nje abahle bodwa namuhla
ngiyabengifisa ukuba niqala iculo nje ngiyalibonga iculo eliqaliwe kodwa ngifuna wentombi ekhona ake niqale nje iculo limnandi sijabule namuhla anginalo izwi mina ngizwe lincane kodwa ngicela ningiqalele a beautiful chorus please onezwi First Chronicles chapter 16 verse 34 ufundeka kanjena ke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu bongani uSomandla ukuba muhle ukuba umusa wakhe ume phakade amen amen baba uNkulunkulu akhenqele izwi lakho leli izwi lakho lingcwele izwi lakho liyiqiniso singcwelise ngalo siqinise futhi ngalo amen amen leli ihubo lika David mhlawumbe abanye abalifunda iBhayibheli bazoyikhumbula le ndaba ukuthi uDavid uyibhalile emahubeni 116 mayethi bongani uSomandla ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe umi phakade nalapha kuma Chronicles sithola ukuthi uye lo David uDavid phela siyakhumbula ukuthi David lana wayeyigagu ekuthanda ukucula edlala lolu hlobo lwe-instrument okuthiwa yi-harp elidlalwa abanye abayaziyo i-jazz edlalwa u-Andries van Velde. uDavid-ke ubhala amahubo amaningi ngoba wayehuba wayecula elinye lamahubo akhe-ke lithi mbongeni uSimakade ukuba muhle ukuba umusa wakhe umphakade. Kungani lithi angabonga uSimakade? uSimakade ufuna simbonge thina futhi okwesibili nakuba sisaphila namanje kungenxa ukuthi uNkulunkulu unesizathu sokuthi akubeke kulomhlaba. Ngivamisa ukuthi ngithi thina esikholwayo ukuya kwethu esontweni njalo ngamasonto sisuke siyothi Nkosi ngicela ukuba ungikhanyisele ukuthi kambe yini le ofuna ukuthi ngiyenze ekuphileni kwami ngasonke ukuze ngeze ukujabhisa ukuthi mhlali ufike usokuthi ngihambe emhlabeni ngibe ngikwenzile lokho wangidalele khona. Ngifisa ukuthi ngize ngihambe emhlabeni kanti ngigejile angikwenzanga lokho uNkulunkulu abefuna bangikwenze. Ngakho-ke impilo yakholwa iwukubonga ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi sokuphila kwakho uyabonga. Ekuseni uvuka uthi ha Nkosi ngiyabonga ukuthi ngiphilile. Ngoba kukhona abanye abantu as we speak ngamanje they are fighting for their lives. Bazama ukuthola just oxygen le ongayithenganga namhlanje. Angithi asiyithengile oxygen namhlanje. Kodwa le mawuya ibhedlela uzomangala khona umuntu who's paying ama-thousands ukuthi ngiyathola nje ukuphefumula bamfakela imishini njengamanje uyazama ukuphefumula kusaphefumuleki kodwa wena you were so lucky ukuthi uNkulunkulu akunike oxygen just for free. But how then do you thank God for such wonderful things? Noma ulinde ukuthi uyombonga uSimakade mhla wathola ilotho. Angikaze ngibaboneke benze njalo. Mhlawumbe bakhona sebathola ilotho bese bembonga uNkulunkulu. Kodwa bathi bangathola ilotho bahambe kusasa amasonto singasabazi nokubazi ukuthi bakuphi. Kodwa empeleni isipho esikhulu nazo zonke isipho sokubonga ukuphila. Amen. Ukuthi ngiyaphila. And bese ngithi Nkosi ngiyacela ukuthi ungisize ukuthi ngingawamukeleli ize umusa ongaka
ukuthi ey'nsukwini zami zokuphila konke ngingakwenza okuyintando yakho. That is the biggest challenge nesibhekana naso. Ingakho-ke uDavide ethi bongani uSimakade ngoba muhle. uJesu Kristu-ke ukufika kwakhe ezinye zezizathu ezenza afundise uthi uJesu kufanele kuba abongwe uNkulunkulu. Ngicela ukusebenzisa igama eli-strong. Uthi uyazondakala umuntu ongabongi. Akamthandi uSimakade umuntu ongabongi. Ngakho ukubonga uyasixhumanisa noNkulunkulu wethu ukuthi siyabonga Nkosi ukuthi siyaphila. Lokho okunye ukubonga ama-graduations, ukubonga impilo nakho konke okunye sekuyibonus. Kodwa kube kubaluleke kakhulu, it's just nje life on its own. Impilo nje iyodwa. Lokho okunye ukuthi ngilala ngidlile, ngilala ngigqokile, ngilala nginophahla, it's just a bonus. But nakho konke lokho sekuthiwa nguye uNkulunkulu. Uthi uDavide kuleli kuba ngicishe lebe ngisho 116 uverse 12. Uthi kambe yini uSimakade engayiletha kuwe ukuze ngikubonge ngezinto zonke ongenzele khona. Ngingalethani ngoba konke enginakho ngikuphiwe nguwe. So akukho lapho khona engizothi engizoqhosha ngakho ukuthi hey Jesu nakho engikuba khona ngoba nawe ungenzele lokho. Cha akukho. Konke ngikhona nenginakho ngikuphiwe nguye uSimakade. Kuthiwa uNkulunkulu. Sengathi-ke hlobo zami singathi lolu suku sibonge impilo kamama, sibonge ne-graduation. uNkulunkulu angasiza. Uma ulifunda le ndaba esiyifundile la ithi abantu abahambe babonge batshengise umhlaba wonke abongwe uSimakade ngempilo. Engicabanga ukuthi lokho abakwenzile la ekhaya ukuthi basifuna ukuthi asibonge uSimakade ngempilo siphe yona. Manje naphakade amen. Ake sikhuleke. Baba uNkulunkulu oyingcwele Yesu wenkosi yethu Jesu Kristu. Siphinde ukubonga ke baba nomusa ngesipho sempilo osipha sona. Siyabonga ke uNkulunkulu oyingcwele ukuthi simemile nathi kuba sizoba ngofakazi. Sizofunda nathi ukuthi uyabongwa wena uNkulunkulu ngezinto osenzela zona. Siyacela uNkulunkulu ukuthi kuba ngathi sisike ipattern ukuthi sikwazi ukwenza lokho kufanele basikwenze. Sibakhombise nabantu abangazani nawe ukuthi wena uNkulunkulu uwena osibusisayo ngezinto. Siyacela ukuthi kuba usilekelele usiphe namandla, usiphe nokuhlakanipha ngoJesu Kristu Nkosi manje naphakade. Amen. Bonge uJehova befundo. Umfundisi ngamazwi amnandi okubonga ukuphila. Lo khulumayo ke uMrs Dlamini wakhona la eMdlovana. Kodwa njengamanje sizocela ozosichazela ukuthi kungani silana. Isikhathi nje engizomnika sona u3 to 5 minutes ukuthi nje achaze wonke umuntu olandelayo kanjalo ngoba siphuthuma isikhathi. Kusazoba nenye session yesibili yomcimbi. So ozosichazela ukuthi usuku namhlanje lumayelana nani, kungani sila, kuzoba uNtombi. Besamcela asondele ngaphambili. Wamuhle Jehova. Wamuhle Kuyashisa impela siyezwa kodwa kumnandi ngoba kushisa nje. Yebo, uNtombi engikhuluma naye wakamchunu kodwa oganele kakhulukazi. Indodakazi yale ekhaya endala elanywa yizo zonke lezi zinto bephambi kwami. Uma wami nami lo owangikhulisa wakhulisa mina kuqala ngancela kuqala ebeleni weza ngazi intombi zakhe lezi ezine ezilandela mina. Inkosi yosuku namhlanje ingane zale ekhaya zenzela abazali bazo umcimbi wokubonga uNkulunkulu. Ebakhuliseni kwabo
beze beyilento abayiyona namhlanje bayilento abayiyona ngenxa yabazali babo nabo ke kusho bayakwazi ukuthi bemisele laba beyifunda khona bakwazi bethole impumelelo ejikale besho namhlanje. Okunye udadewabo kaSuko uWato wenzela uSuko umcimbi okubonga ukuthi yena ayeqeda ukufunda uyise wabo wayenenhloso ukuthi nikabe umuntu eqeda ukufunda ekhaya bese enzele iphathi. Namhlanje ke uWato wenzela uSuko iphathi yokubonga ukuthi naye esikoleni wafike wafunda wazimisela kwaze kwashaya lesikhathi esithola namhlanje. Siyabonga kakhulukazi sibonga uNkulunkulu akasenzele umusa ukuthi size sifike kulolu suku lanamhlanje. Nanokuthi ke kodwa sibonga lo mzali okhulisele izingane ngendlela akakhuliseka ngoba izingane zinqobo thola imali umuntu ehamba nje nemoto yakhe nemali yakhe eyoyidlela nje akathanda khona. Siyanemukela nonke nemukelekile nonke umuntu oshiselwayo akakhomula ijazi elibeke phansi ofuna amanzi ewacele nje ukuthi akanelanga yilawa acela amanye konke nikufuna ukuthi nizokuthola nje kuzohambela ngendlela efanele sokhamba nje ngolayini lapha futhi kuseke ngiyenza ukubona ngiyabona ukuthi njengamanje uyashiya ngamanje imoto angigula inkosi yami ngabe ngithi hop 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 ngimdala ukunazo naba babuzeni kudade komdala siyabonga uNkulunkulu ngiyambonga kike no imukele kanti yenzweni nikhulekile nithokoze kube mnandi amen siyabonga yazi ukuthi nizokikiza ngoba ngena abakhwenyana ake nikikize phela Angibingelele bathandekayo egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Lo mlanga phambili ke umama uZondi wakhona le Mahozini uyindodakazi yakamkhulu udadewabo kasisi lo esingayo la. Hayi bathandekayo angazi ukuthi ngizothini owakwethu. Owakwethu nje futhi ubaba wenu mama ababili kodwa uma wakhe kwakumamkhulu wami bese kuba uma wami kodwa indlela esikhule ngayo wawungeke uzusho ukuthi sizalwa omama abahlukene sikhule nje siyilento esiyiyona sihlala ndawonye silala ndawonye konke sikwenza ndawonye hayi ke kwazi ukwasho isahlukaniswa ke imendo ke ngoba mina ngishadele kaZonde eMahozini ngishadele la nomunye futhi ushadele kaZonde eMahozini nomunye ushadele kaMadlala su4 kaMadlala eMarisburg eMbala abekho ke labo dadewethu angibaboni kangazi kwenzakaleni ke futhi sobabili ke namhlanje sizobungaza ke impilo kadadewethu segulile kakhulu ke lo dadewethu mina ngiyamangala manje ngimbona namhlanje impela nje ekhona ngoba thina nje indlela kade egule ngayo sase siwavalile ngayo amabhuku kodwa uJehova emuhle nakho namhlanje siyambona muhle udlula mina isiphala mntakwethu hayi angiyazi lento mina ukuthi umuntu ebese evuke kufeni phela wasewakhiwa wabamusha manje into engiyimelela ngimele ukuzobonga lolu suku bathandekwa ngizokuthiwa singanweni ngizocela ukuzobonga lolu suku ukuthi udadewethu nangu siyambona umuntu esasingasazi usoke siphinde simbone ehleli ephila emuhle kanjena udadewethu uthe ecela ngimdlulisele ukubonga kakhulu kulezi izingane zakhe ezimphethe ngalesandla esintofontofo ngalolu hlobo zimphethe kahle usisingane akubuzwa lokhu nani niyabonela nje ukuthi khona into ongathi uyagula kodwa njena hayi bakotha kwandele umuntu ngoba izingane zethu mase zifundile sehlala emadolobheni jika khohlwe ithini wena nje sikubonde nje ngalelo langa nje indaba yakho zingayingeni lezi zikasisi mina ngakhe emgaqweni zidlula zonke izinsuku zizombheka ukuthi unjani noma ke kwakhona ukuthi nje cheze kusisi ubona ngeambulance idlula le special sizomthatha hayibo zimnakile usisi ingane Nkosi yami manje usisi uthi angimbongele kakhulu enganeni zakhe ngimbongele nami qobo lami yabonga batabami ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo ngalento eniyenza kudadewethu inhle imnandi nisibonele sihle kuzo zonke izingane nami ezami ngiyafisa nje ukuthi engathi nami ezingaba nje nazo mhla zaphumelela kodwa ngoba ayicha nami ngiyabona ukuthi laba sebephumelele
Hayi cha ingane zethu nje uNkulunkulu wasibusisa ibeletho zethu. Izingane zethu ziyakwazi ukusiphatha kahle. Siphatheke kahle nje emzini wethu sikhululekile nabantu bethu ngeke usho nokuthi obaba bekho asinabo kumnandi. Mawufika uqhamuka kwami ngeke usho akekho ubaba la ekhaya kumnandi ke kuhle konke. La ekhaya yisole soma ungena la ekhaya kuhle nje kuhle konke ingane zimnakile usisi. Manje uthi angidlulisele kakhulu ukubonga kubantwana bakhe ukuthi baqhubeke njalo nalento esiyona nami uNkulunkulu ukuthi usisakake phile aphile njengoba simbona ukuthi hayi usimeme kule nto ayeyiyona uNkulunkulu amgcina nje noma esehleli kanje ngoba akuhlungu indawo kulungile ke ehlale nje ngoba uNkulunkulu methanda usangaqhubeka ahlale siyamcela ukuthi uNkulunkulu hayi amphilise nje siyabonga kakhulu kini nonke nikhona la enikwazi ukuthi nibe khona sibonge nje kakhulu konke esenikwenzile abantu abami siyabonga kakhulu imphathe kahle kalini dadewethu akekho njengawe Sisaba khwenyana sicela nje ukudlulisa ukubingelela sizocela ukubingelela kumkhwekazi sibingelele komakhelwane bonke sibingelele kuzo zonke ihlobo nabo bonke nje abasingathile kulomcimbi siyambingelela kakhulu kahle esifisa nje ukukudlulisa saba khwenyana sifisa mhlambe ukusho ngazwilinye kumkhwekazi wethu ukuthi hey siyabonga wasenza abantu ukuthi mhlambe kwabajwayele esontweni niyawazi umlando wasensimini yase-Edeni ukuthi uNkulunkulu wadala uAdam wasebona ukuthi uAdam eyedwa akwanele uyadinga ubambo lakhe mhlambe nje singasho sithi ay mangase kuthiwa asiphinde futhi kuvele ithuba lokuthatha singaphinde sithathe khona kakhanyile izathu ke zizodwa ngicathi mawumzali lithi iBhayibheli usuke ufana noNkulunkulu wasemhlabeni kufanele usuke futhi ufana nothisha usuke ufana nomfundisi ngenhlanhla khona umphathi wami la uyazi ukuthi mabengenzile kahle obaholayo kukhonjwa umphathi kuthiwa hayi engathi wena ongaqondile mkhwekazi sifisa nje ukudlulisa ukubonga ukuthi enganeni zakho uyifundisa into ebaluleke kakhulu inhlonipho zihloniphe kakhulu ngoba zifike emzini wobaba
zakhombisa ukuthi siphuma emzini onemfundiso onenhlonipho. Sizodlulisa nje ukubonga kakhulu. Umkhwekazi wethu ke insimbi strong. Mhlambe mawungamfanisa njengane ebhodwe leli ibhodwe impela lesizulu eliqinile. Ngeke siusho kakhulu umlando kodwa siyazi ukuthi zikhona izimo ezibenzima. Mhlambe ukube bengaqinile kahle. Mhlambe ngabe awusekho lo muzi ngabe uthe hayi nami ngibopha imithwalo ngasekhaya. Angifisi ke mhlambe ukuvusa amanxeba lapho ngoba imvamisa mangahambi kahle ngiyathemba nami ukuthi ngeke umakoti ngophela kuyenzeka kube khona okuhle kube khona okubi. Wabopha nje isifungo esithi hayi impela okugela emzini kababa kuze kube inguna phakathi. Sizocela nje ukubonga kakhulu umkhwekazi. Sithi siyabonga nje kakhulu siyabonga. Bakhwenyane Nkosi yabo kuningi engakusho kodwa ke isikhathi asikho. Sisacela uzokhulumela umakhelwane uMalosi. Ngithatha ngabangazi ngakhuluma bethi angizokhulumela umngane wami engimthanda kangaka. Hawu, angisathanda umngane wami ngithanda abantu bakaSwayimane sengiphema ngena ngabona ibhulu eseligqoke ezimhlophe madoda ngathi hayi ngangena kweyinkulu beliswayiswayile. Hayi ntakwethu wena ngithatheka ungangitshela ukuthi ngoba bengizokwenza ngoba ngidula kangaka nje ukhambize kanti uzothi ngikhulumele ukhuluyelweni umuntu wakwenu. Hawu ngiyacela bantakwethu ukuthi noma ningithathena ngibeka lana njena ningithathe kabi kakhulu ngizothi ngikhulumele umngane wami sithandana kakhulu naye ebubini kukuhle kunjani umakhelwana wami uyingane umntwana kokuzalwa ngigugile mina ngino hlanganiseka nje ingane lengafikela kwabo bakhanyile sahlala sadla isithele nabo asange sesicabanga kuthena basehlukana saphathana kahle kakhulu naye kanti sekuze kufikela sekunzima khona lapha la ngingasathandi khona ukuthi ngingakhuluma ukuthi ngakwemukela konke ngathi ngoba ngabe kuthiwa usuku lokufa liyafika uNkulunkulu ngicela ukuthi ake ngibeke
ungafiki futhi lo lakhe kodwa mina sengizokhuluma. Ngiyanibonga manje nginibona ningaka izingane kakhanyile zenza into enhle. Zizosikhombisa ukuthi ukhanyile. Ube yengibize kwami ekhaya ethi mamdubane ngithi baba ethu ozohlala la ngizongigadela lamabhodwa ami engiwasebenza. Zizoveza umnjalo bazi ukuthi ubaba bezimthanda ubaba bethanda ubaba. Awu naka lo uNkulunkulu ikubusise uhlale bese kushaya isikhathi sakho usuhambela kahle uhamba uhle futhi ufika umthini ungafetheli. Ngendlela ebade umhlonipha ngayo ubaba wena wafundisa izingane zakho ukuthi zihloniphe umuzi kababa zihloniphe nami ngowangaphandle ngewena wasekhaya phakathi. Hayi ngithandile mthini ngithande kakhulu ngakudumisa phakathi kwabantu ukuthi bazongithanda unakaqo zangithanda izingane zakho. Mina ngingedwa kwami anginangane yami mina kodwa zonke izingane zami zikhulele ekhanyeni nami ngikhulele ekhanyeni. Bye bangani bami. Ngiyabingelela zonke izihambeli zethu. Ngibingelele abakhwenyana. Ngibingelele kusingaye uma Mchunu Ndabezitha Yeyesa phakade kaqeda uma wamikele ongizalayo namhlanje ngithake ngimhashe nje musho angiyena umuntu owazi kahle ukukhuluma kodwa ngizozama ngoba isimo siyangiphoqa namhlanje sibungaza usuku okhulu lokubonga abazali bethu uma nobaba sitheme sicala sokucabanga sathi noma ubaba emhlabeni engasekho kodwa naye sifune simenzele ngoba ubaba usikhulise ngendlela yokuthi obaba mkhulu bethu banathi ngokomoya futhi bayasibona sathi naye noma engasekho ke naye umcimbi naye akawuthole ngoba naye la kakhona kusho ukuthi unathi ngokomoya futhi uyasibona nobaba siyabonga ukusikhulisa siyabonga imfundiso zenu sibonga uthando sibonga ukusinakekela izaga 22 verse 6 zithi khulisa umntwana ngendlela ekuyobe yakhe ekuyothi lapho masekhulile alandele yona ngiyabonga ke kodwa kubaba kangisezuba mude nje kakhulu ngakusho nje ukuthi mina ubaba ubesithanda okwami ke mina ubaba bangesakubona ngoba ngumagcino okuningi ucathi ukuphasa ugrade 12 nje kuphela ngesikhathi sengigrada engasekho noma sengikhetha la ngakhetha khona sengilotsholwa wengasekho nje umanje usale babona into zami eziningi siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu manginingo sekwenzakalile singabhala nane novel ukuthi yini esiyenza bhala kugcwala ibhuku kodwa nje uNkulunkulu siyabonga ukuthi agcine kuze kufike lesi sikhathi siyajabula thina sinobufakazi ngempilo yakho ngoNkulunkulu siyabonga kakhulu beke kufika ikhathi lapho ukuthi noma uyobona uma kwesi sikhathi ngoba ukugula nje kwakhe sekuminyaka ewu5 mingingaphosisi ubone namhlanje uthi hayi ngeke siyadela ngempela ukhale uzudela hayibo uthi uyabona uma hawu nangu uma usebuyile ekhaya uma uyalulama umbone nje nimbona nje emuhle uma ke intombi ethandayo uyathanda thina uma wethu nje futhi usho kahle mongathanda ukuthi hayi awuthandi wena esho kwabanye hayi kodwa mina laba banani ethi hayi na uthandi bafunza kini mina ke hayi siyahambiselana nani nimbona nje emhlophe nanje uthe nje ucela ingobe emhlophe angeke ukuthanda ukhala omhlophe ungathanda ngithi siyabonga nje kakhulu ungaze ngiqede kakhulu isikhathi ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen Okay, namhlanje siyabonga ukuthi kuze kuphumelele lolu suku. Siqala nje ukusebenza sisafunda. Sasinokuthi mhla singaqala ukusebenza siyobonga abazali bethu.
sibonga ukuthi lolu suku luze lwafika namhlanje emva kwesikhathi eside salicabanga sisekancane singakasebenzi nokusebenza. Ngebhadi-ke ubaba engasekho kodwa-ke siyabonga uNkulunkulu ukuthi uma usakhona. Ngizoqala nje ngikhulume kancane ngobaba sengathi umoya wakho ngalala ngokuthula. Ubaba he was a gentleman, ube yinsizwa ubaba strong kakhulu. Ubaba kubaziwa ngomuntu onolaka osatshwayo. Kodwa manganixoxela nje ubaba kuthina. Ubaba kuthina ubelunge ngalendlela size sizibuza ukuthi abantu besabani. Besamantombazana akhe ethi noma ehlela ehlale nathi esethi date nathi kube ngazuthi uhleli nje nabafowabo. Ubaba ubesikhulisa ngendlela ukuthi be strong. Siyakubonga lokho ngoba namhlanje noma kungelula kodwa siyakwazi ukuzama kuleli khaya ukuthi support uma njengokuba besashiya. Siyambonga ubaba ngemfundo. Ubaba wahamba wasifundisa eGreytown. Ubaba kubengasebenzi kaMlungu wayeyisebenza. Kodwa wazama ubaba ukuthi asigibelise itafu sifunde eGreytown ngoba inhloso yakhe kwakukuthi uma kamtholanga umfana uyazi ukuthi intombazane emayisebenza angeke umayilale engadlile ngelinye ilanga. Ubaba ke wayehlakaniphile mawubuka izinto akazenzayo noma engafundanga zalwa amabhinqa lethini. Noma nje ngiyambone nje wayegqokela isidwaba ba amabhinqa nje nobaba. Kodwa ubaba uyakhuluma isingisi ethanda impilo yesilungu. Uze kwathi nje sehamba emhlabeni esefuna nje siphile impilo yesilungu. Ngiyambonga ubaba kakhulu ngokwemfundo nasevarsity. Ngibonge nje nokuthi ubesigcinela zonke izinto. Ubaba lekhaya samantombazane wesimulisa enza zonke izinto. Siyambonga la kakhona. Sibonge nje nobaba nokuthanda uma. Ubaba wemthanda uma ngalendlela ukuthi babehlezi bendawonye njalo. Njengoba zahamba emhlabeni bebo babili. Ngiyabonga. Mase ngiza ngima intombi emhlophe eyithandayo. Mina kuhleze ngitshela ke ethi wafunza kini. Futhi ke mina ngifana nobaba ethi awufani ke nje nakithi wena. Siyabonga ma. Siyambonga uNkulunkulu ukusigcina. Siyambonga uNkulunkulu ukusinikeza i-second chance ngempilo yakho. Siyakubonga kakhulu. Uma ke ngisho esibhedlela usebizwa ngeMiracle Mom. Kwakuze kusho udokotela ethi akukho mina engisakwenza. Sekuvele nje kuzenzakalele. Siyambonga uNkulunkulu okanye nathi ukuthi masikhuleka izimo zinzima kodwa amgcine njalo uma. Uma ngiyambonga kwimfundo. Uma akafundanga akwakwazi nakubhala. Kwazi ukubhala igama lakhe kuphela. Kodwa masifunda sisafunda uma wayeke ehlale nami mhlawumbe uthothi uvuke ebusuku uyochama ufunda umatric. Mefike mhlambe ngisafunda sekusebusuku ngo12 abuya azohlala nami. Ngithi mahambe yolala. Ethi ngifuna ukubona sikuyabhaleka yini. Ngithi mina hayi kuzobhaleka ma. Njalo ehlale nami ngithi akusafundeki ngoba uhleli nami. Sesigcina sixoxa indaba esengizokuhlalisa mntanami. Ngifuna kufundeke konke lokho kula. Yena ke wekholelwe ekutheni ukufunda ngokubhala. Asihlalele bhala. Ngiyogcina ngibhalile noma ngingazazi ukuthi ngibhalani ngoba yena wengakholwa ukuthi mawuhleli nje uthi uyadadisha ikhona yini into oyenzayo. Ngiyakubonga lokho ma. Uma uyayithanda usuku obeseshilo uyayithanda nje. Uthanda ama perfume uyazithanda nje njalo. Uze kuhlebeke mawuze kuyena kade ungekho right uze setshela omunye ukuthi ungambona ufike njani le ekhaya ngoba akazwani nje nento engasile. Uma usifundiseke ukusave imali ubemthole neshaqane njengasebenzi ungamazi ukuthi uyithathephi wethi wesave akuyona le akade suke iphiwe baba. Siyakubonga mana lokho ngoba nathi siyakwazi emzini yethu ukuthi sizame simelane nezimo. Uma usifundisena nokuthi sinakekelane sisodwa ubuthi noma ngabe ugula bengathi unesi ebe nawo wonke amaphilisi futhi ukuthi noma namanje kukhona ongekho right uzucabange yena makuye wafonela yini vele uzizwe usu right usifunda ukuthi sithandane sinakekelane. Uma ke wemthanda umyeni wakhe wasifundisa ubaba wevuka ngo4 emenzela amaqanda awu6 ewadle wonke yedwa emthosele khona into ekuthiwa ibull brand. Wemthanda umyeni wakhe ayikho into engamphekeli yona
behlale ndawonye bedle bobabili njengoba babahamba nje behleli bobabili bedle. Siyakubonga lokho ma nathi siyazama kubakhwenyana phinde ngibabonga oma nobaba ngendlela ababefuna ngakhona ukuthi sifunde. Mina baze bangikhulisela ingane sebebadala beshintshana ngayo umini benobaba ebusuku. Ngiyabonga nje kakhulu, ngibonge nakodadewethu ngokubambisana, ngibonge kubakhwenyana abahlezi benathi njalo kuthi ngeyikhathi enzima behle benyuka nathi njalo nomakhelwane bonke nesisebenza nabo ugcina sesixoxa ngeyikhathi ezinzima. Siyabonga nje kakhulu kuningi ebesingakusho. Siyabonga ukuthi lifikile lolu suku lanamhlanje. Ngiyayithandeke amahubo 34 la kusuke khulunywa khona ngokubonga umusa kaNkulunkulu. Kuleli khaya nje sibonga umusa kaNkulunkulu akasenzele wona, imlinga akasenzele wona ngempilo kama. Siyacela nje namanje aqhubeke njalo amsindise ahlale nathi kuthi noma ehleli la ma ufika lekhaya ma ungena egate uyazi ukuthi usendlini ifudumala uyizwe lapha endlini. Ukubona mase sibhedlela ma ungena lekhaya kuyabanda. Siyacela uNkulunkulu asiphe nje ithuba elinye noma athi ukumgcina abe nathi njalo. Siyabonga kakhulu. Sanibonani. Asana ukuthi sizothini ke thina. Kodwa nje sizodlulisa ukubonga kubazali ukuthi bayasikhulisa. Ngibonge nezingane lezakwethu. Ngizoqala nje ngokukhuluma ngobaba ongasekho kulomhlaba. Ngithi nje baba ngiyabonga. Mina ubaba wayengithatha njengomfana futhi sengeke ngibone njengamanje ukuthi hayi ngeke ngibone ngoba ayikho into yomuntu osilisa engayenzi. Mina ubaba wangifundisa ukuhlinza imbuzi, ngiyayihlahlela imbuzi ngiyayihlahlela. Akazele mfana ngima. Kodwa wayengithisha ngayo yonke into. Mina ubaba ngangimhlohlela isibhamu sakhe. Ngiyasazi kuma ngisibhamu ngoba basobhana. So ngizobonga nje kakhulu ubaba nokuthi ubaba wengikhonzile noma ezokwenza umsebenzi lekhaya wesibiza. Kwesinye isikhathi menke ngathula ethi hayibo baqondile wathula uhambisana nakho mntanami wena. Ubaba lesihamba khona sasihamba naye khona sasihamba khona siyofuna nje amanga safica uguqa sithandazo methu uyangena kwangangene wavela wakhasa ngamadolo ngangahleka aqala ngoba manje ngimlandela kumele ngingene ngoba nje yonke into wethi vele nje ephuthuma wozala kumina. Umoya wami wababhlungu kakhulu noma ngike ngihlangana nezimo ke ngimkhumbule ukuthi baba lapho khona ngiyakukhumbula ngoba kuningi ngixoxa naye. Ngiphinde ngizobonga uma wami wangikhulisa wasikhulisa. Mina uma wangifundisa okuningi. Ngikanile mina emzini kuningi engifike ngakwenza. Abantu abaningi bala bayawazi umuzwa kaNkane kona kodwa ngifike ngakwenza ngenxa yamayimfundiso zakhe wayengifundisa zona wayengiyala. Uma yake kuyala nanokuthi uma usemzini umfweni wakucishe lihlo ungamtsheli umkhwena wakho ngoba izingane zodubulana mase bayakhuluma wena ngoba yini weze etshela umfo wabo ngoba unani wena zekucishe lihlo. So uma wesikhulisa kaningi mina ngazi yonke nangendlela engikhulisa ngayo izingane zami indlela engikhulisa ngayo mama uswazi nje uswazi nje sakhuliswa ngalo nami futhi enganeni zami ngikhulisa ngaleyo ndlela. Ntombi kaMchunu kuyabonga. Uthe noma sengishiyo umkhwenyana mina ngisenamkhwenyana kodwa umalo namanje ungithatha angazi noma shuthi into yamphatha kabuhlungu ngoba ukehlala hlale engibuza mntanami uhlala ngibuza mntanami udlile nezingane noma ngile hambeni efone ethi hayibo wato ofakela uqo emalini yami empesheni ngiyahola mina engalambi umntanami phela akasenamkhwenyana. Baba Ndondolozi wena uminjalo Baba Ndondolozi wena uminjalo noma zikuquyizimo ngizobonga izingane zikamama lezi ubaba akafundisa
thina-ke nosisi wami omdala asifundanga sajaha umntonga sajaha nje iy'shela impela zaze zivimbezela sakhetha ukuthi sisiyeke isikole kodwa ubaba wathi kulaba ababili bazofunda ngoba uma kamzalanga umfana nangempela-ke bakwenza lokho bafunda bayamisela ukufunda kwabo angathi kufunda nathi ngoba uma besekoleni sasibabuza kambani konke into sibabuza namanje noma sebefundisa sike sikhulume nangakho besifonele ngikhuluma nje lo mncane ukuthi hayi mina esikoleni ngiyenza 100% ngijabule ngivume kodwa sisikhathi ngibuye ngithi 100% wani loyo mntwana kodwa nje ngijabula ngoba sibambisene thina sathi kodokotela ngemali sijova ngama-medical abo noma baze bamfaka kuningi ngeke ngize ngikwazi ukuqeda kodwa nje ngane zikamama ngiyabonga kakhulu enikwenzile namhlanje yonke into eniyenzile njengoba silana nje sihlangene nje ngawe neza njengobaba futhi ubaba la ngakhona mhlawumbe uyanibona niqhubeke njalo futhi sibambisane njengoba sibambisene ngiyabonga ngibingelela nonke tendeni mina ngiphumile ngibadakazana ekhaya ngalo bonke laba balamba mina sengigugile nje basebangaka akusekho okuningi engisazi ukusho sebekhulumile konke osisi bami abancane ngibonga uma ngendlela abasikhulise ngayo ngibonge nobaba ngendlela abasikhulisa ngayo ngibonge nodadewethu indlela abenze ngayo nathi asisebenzi nje kodwa ngifana nomuntu osebenzayo ngoba akukho engihluphekelayo noma engabe ngigulelwa yingane ngifonela abana kuqala ngisho ngingena imali ekhukhwini ngiphume ngihambe kodokotela ingane ngiyabonga kakhulu kodadewethu nomcimbi lenwenzile uNkulunkulu enandisele uqhubekele phambili ngibonge nawe mama ngokusikhulisa noma ubaba engasekho uqinisele ukugula kwakho sekudlule ey'ntweni eziningi siwazifuka nawe kunokhisimusi ngisho sike singabadli sibadlele ebhedlela sithi awusesekhaya nje sesolindela ifoni othi ngena ifoni kadokotela esitshela ukuthi uma u-right simangale ukuthi kanjani ngoba thina sihambe sesithi ekhaya sesibhekile akusekho kangakusho okuningi iy'ngane zakho sezikhulumile konke ngiyabonga siphinde ngibingelele futhi lana sinenkonzo encane nje kunabantu esizocela nje ukubabonga emva kokuhamba kababa lekhaya sike sanezimo ezibe nzima kakhulu kwanabantu ababe nathi ebuhleni kade babe saphila baphinde baba nathi esimeni esasesinzima kakhulu engasho ukuthi kwase kwamadela kufa ngendlela kwakunzima ngawo lekhaya kodwa nje baqhubeka nje basupporta kukho konke esizokubonga asikho ukuthi sizikhona into esobaphayo netheni sibonga nje ngomlomo sithi nje uNkulunkulu sicela anibusise enakwenza kuthina kwabakhulu kakhulu sibancane nasibangaka nje nasisupporta nasinikeza yonke isupport engingakusho ukuthi lo muzi ngoba ukhona ngoba kunje namhlanje nani nomthelela omkhulu ngoba ukuba mhlambe nani ngekho sasizobaleka ngempela lekhaya sihambe ngezimo esasinazo kodwa nahlala nathi nasibuyisa siyasahamba thina siyohlala kancane kwezinye indawo emva kokuhamba kababa salanda kwathiwa buya nize ekhaya sizonihlalisa sohlala nani kunzima engakusho kwakunzima bayazi abanye kwakwenzakalani kodwa nje siyabonga kakhulu siyabonga Mzansi Ntombi siyabonga uma umthandile uhlale naye useyingane wahlala naye ngisho sezimene ezinzima aqhubeka lekhaya wahlala nathi mzala siyabonga kakhulu siphinde sobonga uMalozi lo kade ekhuluma la uMalozi ke umngani kaMama obade futhi umngani nange sekuqela emva kwami siyabonga Malozi kakhulu ukuthanda umanjalo siyabonga kakhulu siphinde sobonga usikhulu obubhuti wethu omncane
sikhulu siyabonga nganoma uzokhonani kuza ngala ubuye benamahloni kodwa uyena lo laphana we-driver ngisho imoto izimo zinzima kodwa nje esithathe esibeke lapha siyabonga kakhulu sikhulu we-drivela ngisho ubaba imoto ehleze ihamba naye njalo sizobonga uThobeke wale ekhaya naye ufana nathi nizombona nje uphi uThobeke uThobeke nje ufana nathi naye kathi kushona ubaba kwaze kuthiwa ezebonwe naye kuthiwa nxese ngoba wakho shonile ngendlela nje esifana naye sobonga umkhwenyana wakamkhize siyabonga kakhulu umkhwenyana umfowabo kaSibali kasiswami ungekathi nje kusahamba ubaba wafika lekhaya nje wazosimela kakhulu nangomngcwabo weye umkhongi ke lekhaya bedaza ke nobaba ke bemdazisa nobaba bemhlupha mebezolobola ngenilanga ngempela ubona ukuthi hayi ubaba useyabadinela kodwa ke kwathi nasekugcineni ke ubaba esehambile wabuye wazokwenza iqiniso lokuthi ubekeka kahle siyabonga kakhulu lena ke yogcina ke ayisenawo kumnikazi owayo nakasekho emhlabeni sizobonga umkhonyana kasiswami longalana umkhwana siswami longalana naye kulesi simo kwakunzima khona lekhaya waze wabuya nje wakazohlala lekhaya isikhathi esiningi esiqinisa wawumuntu ke owawazi nje sawudlayela eduze kwakhe ngendlela eyiyona nje wawazi sawudlayela eduze kwakhe nababehlupha nje wakwathi ukubamisa kabi yena kodwa ke kwabuye ke kwadlula ke isikhathi kodwa nje kwakumuntu akasekho ke emhlabeni siyothathwa izingane zakhe kodwa ngiyiboni ke nekhona lendlini siyabonga akho umuntu siyabonga kakhulu ake sililizeni siyabonga siyanconcoza wamuhle umcimbi wengane lebonga abazali akwandele bani ingane ezinye nje zivele zisebenze zibhekelele nale kodwa omakhanyile bakwazile ukuthola leli thuba lokuthi bebonga abazali babesaphila siyababongela kakhulu sithemba ukuthi umama usazoqhubeka aphile azabona abanye abazukulu siyabonga sizocela manje owokugcina uGugu ozokhulumela abazukulu mase siqeda la kukhona abangani basuko nje basazi ukuthi isession yesibili igraduation mhlambe bazophumela ngaphandle beyogqoka amajazi abo ukuze sizoqala umcimbi wesibili siyabonga kakhulu njengamanje siyacela uGugu ukukhulumela abazukulu ama-graduates nje sicela ahamba ayolungisa ophethe ijazi lakhe aligqoke nje ukuze sizokwazi ukuqala umcimbi uGugu sicela uGugu ozokhulumela abazukulu Ngiyaxolisa ukuniphazamisa incwadi ibhalwe uma ngoba akasakwazi ukukhuluma kahle kusho ukuthi lo mlayezo la uqhama kuyena uma siyabonga kakhulu Lo phambi kwenu umakhelwane osange wakadladla ngizofunda amazwi kaAnti ngijabule ngendlela engeke ngikwazi nokuyichaza ngibonga uNkulunkulu kwikho konke abakwenzayo nanokuthi lolu suku lugcine luyimpumelelo ngidlule ezintweni eziningi kodwa uNkulunkulu akahluleki ngicela uNkulunkulu asivikele nabantwana bami bonke abagcini abavikele abaphe ukubambana njalo kwikho konke ngethemba wena Nkosi
Ngibonga nokuthola abakhwenyane abanothando esebephenduke amadodana ami. Suko namhlanje ngithi ungihloniphile kwikho konke mntanami. Nje ngithi ungihloniphile kwikho konke mntanami. Ufundile waqeda kwaze kwafika lapho uWato esebuyisa amaqatha akawaphiwa ubaba wakho esewabhekisa kuwo. Ngiyabonga kakhulu inkosi ingigcinele mina nihlale nibambisene njalo ngiyabonga. uJehova akawadli amandla abantu. Ngiyabonga kakhulu Suko nani Wato, uNkulunkulu anigcine nibambisane njalo nibe njalo nalolu thando enalo. Anikhethe abantu ukuthi lolu ngane abantu nibathanda ngothando nje olulodwa. Siyabonga uNkulunkulu ananisele anigcine nasemzini yenu siyabonga andikhisele impilweni. Uma nombala khanyile from Makamhlo. Bese kuba isipho esiqhamuka esikasibonesi esiqhamuka kuMakamhlo. Siyabonga kakhulu sekungafumela isishayo moya sizobuya kwistage nelandelayo. Ipurpose yanamhlanje yale ceremony yesibili yale session yesibili bekuwukuthi noSuko enzelwe igraduation party. Ubaba ke kwakuyisifiso sakhe ukuthi njalo masiqeda ukufunda abonge acelebrate imfundo yethu. Ngaba buhlungu ke ngokuthi ubaba wahamba uSuko engazange menzela lutho. Abanye bebengamangala ukuthi wayenzelwa manje uSuko egraduation graduate ngo-2017. Enhlizweni zethu bekulokhu ubuhlungu sinoma unokuthi ubaba wahambe sekhulumile ukuthi ngoba usukeliwe nawe seqedile usezoyogqoka ijazi sengifisa ukumenzela wase wahamba ke emhlabeni. So ngibe nalokho ukuthi naye udadewethu noma ubaba engasekho kodwa sicela si-celebrate nakiye ukufunda kwakhe. Si-celebrate naye ukufunda kwakhe. Siyabonga ke Suko ukuthi nawe wazama wahamba waye-varsity wafunda wabuya nalo nawe ijazi lakho. Ke uSuko into engayisho ngaye kuyathi kumina ngisibonele esihle. Mangibuka izinto akazenzayo empilweni yakhe unokuthi elandele izinto zonke ebengizenza mina. Ngaqale ngakhetha ikhozi ngathi ngifuna ukwenza i-education. Mangenza i-education naye vele ethi hayi nami sisi sengizoba uthisha. Ngithi mina singabe safana wenza okunye. Athi naye hayi ngiyoba uthisha. Meba uthisha athi naye ngizomeja ngale maths and physics omeje ngayo. Naye meje ngayo. Meqala eqeda esebenza bese ethenga imoto. Athi nami ngithenga le moto ethengo wena sisi wami. Kukho konke engikwenzayo umntaka ma engakwazi ukuthi usuke ebona ini. Useze ethi kumina ngisibonelo kuyena. Kwaze kwathi noma sesithenga umuzi nabo bathenga umuzi. Kodwa into engiyithanda ngaye mncane nginami kodwa unesibindi esikhulu kunami. Wenza izinto ezenziwa abantu besilisa. uSuko kumanje unama quantum awu2. Uhlezi ke ethi wesisi mina ngifuna ukulandela wena nawe hamba uyothenga lakho. Usho ukuthi mina ke ngibuye ngibe igwala mase yena yenza. Kwezinye izinto sezengangitshela mayehlela
ngobani ngivele ngimdiscourage ngithi hayi suko musukwenza lokho. Ngiyabonga. Kwezinye izinto akathi mayefuna ukuzenza usezangifihlele ngoba mina ngibuye ngibe igwala. Ethi wesizwe ngifuna ukwenza ukuthi ngithi hayi suko ngisuke ngimsabela usekhulile yena. Kodwa njalo mina mangimbona ngibona ingane kamanje uthunjana kamama omncane. Kodwa indlela lesibindi ngakhona akahlakaniphe ngakhona. Siyabonga suko ukuthi wahamba wayemthombo wamisa kahle igama lasekhaya. Uthisha wemethi ke lo uyaphasisa thola 100% abano distinction. Wenza kahle kakhulu uqhubeke njalo mntakamani nokuyimisela kwakho. Ngikufisela ukuthi konke uthola ama promotions. Ngelinye ilanga sibone usuyinto enkulu. Ngiyabonga kakhulu. Engathi bengaqhubeka njalo bebamisene konke nje kuqhubeke kuhambe kahle. So njengamanje sizocela okhulumela abangani uZama noVale. Umngani wase university ababekhulisana naye esikoleni ngokufunda bese kuba umngani nje wasempilweni abaphilisana naye. So ngizocela besukumeke bese ngaphambili. Siyabonga. uVale Mpungose mina ke ngumngani kaSuko obekade sina eDUT sikhulisana naye ke ngokwezemfundo. Qala ke mhlambe ke kungabe sengathi ke ngihlehlisa uhlelo mhlambe ngilibuyisele emuva. Mhlambe ke kuqala ke ngaqala ngibonge ke umama Mchunu ngokusikhulisela kahle uSuko. Siphilisane kahle naye bekade ekhombisa euniversity ukuthi ungumntwana ophuma ekhaya eli right. Simbonge uNkulunkulu nokuthi ke asigcinele uma kaSuko. Kuke kwaba nzima kakhulu. Kube nzima ngalendlela ukuthi asisazi ukuthi sizothini kuSuko. Ngezinye izinsuku uSuko mhlambe ngoba sesibadala nje seziningi izinto ezenzakalayo asisafonelana usuku nosuku. Kuthi mhlambe emva kwa 3 or 5 days awake ngicheck uSuko wathula kangaka. Ngizokufonela Vale ngisesibhedlela uma uyagula angisafuni nokunitshela. Bese kuba nalezo zimo nje leze kanjalo zokuthi hayi sengiyanqena ngiloko ngintshela ukuthi uma usesibhedlela futhi usesibhedlela futhi. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngokuthi usigcinelile umama Mchunu nangu siyambona uyaphila. Ngike ngathinteka ke ukukhuluma omunye wosisi bakaSuko othi sewashonela umkhwenyana ukuthi umama wakhe umama Mchunu uhleze amzwela njalo. Kusho ukuthi uma Mchunu umama mhlambe onokuzwela kakhulu. Mina ke ngumuntu ongasenabo abazali. Beke kuthi mhlambe mangabe ukuthi ngihlwele mhlambe ngibuye eMaritzburg ngibuya kuphi. Ngidlule ngilale naye kube ngekho Suko benjalo. Ngidlule silale naye sobabili. Ube ngiphathisa kungathi ingane yakhe nangalezo khathi lezo siyoxoxa naye kuyosekuseni. Kusho ukuthi nje umuntu onothando umuntu ozwelayo kakhulu. Siyabonga mamchunu uNkulunkulu aqhubeke asibekele wena. Bese ke ngibonga noNgabeni ngokuthi mhlambe aphumelelise lo mcimbi ukuthi ube impumelelo. Kuyintokozo kakhulu ukuthi sifikile sazobungaza uSuko esaphila. Kumnandi ukuthi ukhulume ngomuntu esaphila then ukuthi
sekuzothiwa kube khona ozokhulumela abangani ebengasekho lowo muntu loyo. Siyabonga kakhulu nawe ngabe uNkulunkulu akukhulise. Bese ngidlulela kuyena ke usuku umngani wethu. Usuku ongamchaza nami njengoba ungabe bekade umchaza njena. Ungumuntu onesibindi kakhulu. Ungumuntu onamaphupho. Kade aqala ukuphupha, uphupha sise university. Sike siphume nje makuthiwa mhlawumbe lecture wakhanselile ama class. Sohamba sokuba imoto erobotini. Mina ngithanda le. Uyena njalo akasitholayo. Sithi siziseshela nje umsebenzi wesikole usuku usevula izindlu ezinhle laboratory ema-computer usebuka izindlu. So ngamchaza njengomuntu nje onamaphupho kakhulu. Mhlawumbe ke shuthi ngizovele ngithi kungabe mhlawumbe isibonelo sethu sonke ngoba thina usuku uphinde waba i-role model yethu kwathina. Kwanathi sihleze simlandela izinto akazenza futhi mina ke nje ke kakhulu impela ke ngilokhu ngilandelile nje kukhona phela lapha engisahlulekile khona ke emakhwathamini cha emakhwathamini ke cha angikabi naso ke leso sibindi sasemakhwathamini. Usifundisile usuku ukuthi ayikho imali okuthiwa yanele manje ukuthi kuthiwa ke seyanele usungakwazi ukwenza ukuthi manje imali seyanele. Saqala from university ngemali yamabhasari esitholayo wasuka usuku usene license uyenze eNorman's. Hawu okay usune license usuku kuyo yona le imali kafunze bekade sifunda ngayo. Hayi nami ngizoyenza. Ngamlandela mina futhi. Nami ngangifuna ukuya khona eNorman's. Hayi kwaneminya kugcwele. Ngagcina ngithola kwenye ke kodwa nami ngaba naye. Saqeda. Kwasuka lapho usuku sisanda ukusebenza nje usuku usesemotweni. Hawu usuku imoto futhi imoto wenze kanjani futhi akasifihlele nokuthi kwenzakala kanjani isuku sisaqeda kusebenza nje akeze usifihlele. Ngasuka nami futhi esayithengela imoto nami futhi samlandela futhi. Kuningi engingakhuluma ngosuku ukuba isikhathi mhlambe ke sanele kodwa nje kuningi kakhulu. Ngingasho nje ngithi amaphupho akhe mahle siyabukela kuyena. Nasemakhwantamini futhi akazange sifihlela lapho sababaza nalapho amakhwantam ndoda kwalandela okuqala sababaza kwaba lesibili sababaza amakhwantam phosuko nakhona futhi uyasitshela ukuthi ke ihamba kanjani indlela akanawo umhawu uyasifisela nje konke okuhle nathi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sithola umngani onjengosuku aqhubeke mhlambe abe isibonelo esihle kuthina. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela lokuphendeni mina ngozama nganasuku. Kukanjena ngivuka umunye isikhathi esiningi. Bathi ngizocela nje ukucula iculo elilodwa esicela ningilekelele. Baba ngiyabonga uyazi umnganami ngiyalithanda leli culo ngaso sonke isikhathi izinto mazenzeka zenzekile izinto nginosuku uyazazi zonke izinto zomsuku
Kodwa-ke usuku lanamhlanje alukho ngalokho. Usuku lanamhlanje lingosuku. Ngiyabonga ma ukungilethela emhlabeni umuntu onjengoSuku. usuku wasihlanganisa ngento eziningi. Sihlanganiswe usizo olufanayo. Asikhulanga kahle mhlawumbe ukuthi sikhule on a silver plate kodwa sithe masikhula sabona ukuthi into esifunayo cishe ifane. Abangani-ke siyaba nabo sisuke emuva kusuka phansi. Kodwa after varsity kuyacaca ukuthi umngani wakho uba. Usuke wasibanga abangani abakhulu sisesikoleni hayi. Kodwa sibe abangani bangempela after varsity. Futhi mebheda ngiyamtshela nami futhi mangibheda ngizomfonela ngikhala Suku sekwenzeka ukuthi nokuthi athi hayi kodwa wena obhedile kila. Athi hayi sobuye sikhulume ngivala ifoni ngithi sengi-right angitshele kahle futhi athi no ubhedile wena ngo-1 no-2 no-3 no-4. Abangani bamanje abasatshelana ukuthi uyabheda sebekuhlohla bona bekufake enkingeni ukuze into zakho zonke nyamalala. Ngoba abangani abaningi manje akusebona abangani bangempela. Kodwa-ke mngani nami ngiyezwa bethi siyabonga ukubonga uphila namhlanje sizokubonga mngani naso sifaka amaqhafuqhafu ngibekile emhlophe ngicabanga. So lokho nje kusayi-interest siyazi ukuthi kusezokukhuluma nalokho. Kodwa kuko konke mngani nami angikwazi ukukhuluma kakhulu yangazi ngaqina nje ngiphaphe nje sindawona. Kodwa bese ngibona abantu kanjani bazokhuluma kakhulu. Kodwa engingakusho ukuthi njengoba seshilo umngani wami la eduze kwami uthi no. Futhi into emnandi ngathi umngani wakho umngani wami ngoba sikhuluma ilanguage eyodwa kancane la ukuthi ayifuthi angikhumbulise ukuba abangani bethu bengazwani sihlezi sifike nje sihlangane into eyodwa ngoba sikhuluma ilanguage eyodwa. Akaze kwenze ukuthi mina nawe sibe nabangani abangazwani sihlezi nami umuke umaze ngami kodwa namhlanje useyumngani wakho. So engakusho ukuthi ngiyabonga mfethu ukuba yilo mngani owuyena usaneqiniso asihlangene ngamanga asihlangene ngokukhohlisana asiqhubeke kanjalo. Kodwa mngani wami yebo wangicela ukuthi ngifake ngithenge iquantum ngicela kubaba yami iquantum ngifake emzeleni wakho cha ngiyaxolisa angikwazanga manje ngeke futhi ngibala nginawo manje obeshilo isikolo sinawo manje asina wena phela. Kodwa ngiyasola wacishe kwawena umfana la ekhaya ngiyasola ukuthi wacishe umfana la ekhaya. Kodwa mngani nami siyakuthanda siyabonga futhi ukuthi wenze kanje nangaso sonke isikhathi uhlezi ungithanda mngani wami ngoba ayi ngazi ukuthi ngihlezi ngintshela mina ukuthi akusekho umuntu engikhuluma naye kakhulu unoSiphiwe akasekho. So ngaso sonke isikhathi uyazi ukuthi manje kufonela so ngitshela into ngempela edinga ukuthi ngibe nomuntu esifazane engizongithanda naye. So ngiyabonga kakhulu uqhubeke nje njalo ngana ungashintshela imali ezuyile into eyiyona. Ngiyabonga. I'm
Siyabonga kakhulu kubangani basuko. Njengamanje sesizocela yena uSingaye azobeka amazwi ambalwa. Emva kwakhe sobe sesicela uSicebi. After uSicebi sizodedela abantu abafisa ukubapha izipho ezasuko nezamama kanye labakhwenyane bebethe bacela ukuzoqhawula umkhwekazi. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi njengamanje kuzoba usuku, after usuku kuba uSicebi, after uSicebi ke sesibapha izipho ngendlela esingathanda ngayo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela futhi ngibingelela ihambeli zami ezingivakashele zonke. Ngibingelele umndeni wami wonke ngokwahlukana kwawo, omakhelwane ngegama lomfela uJesu Kristu. Amen. Ngisukuma nje ngaleli iculo ngoba sasikhale kakhulu. Mina ngumuntu oney'nyembezi, ngihlale nje ngikhale. Kodwa ke namhlanje ngihloniphile kakhulu. Ke kwathi sekungifica kade ngikhulumela uma kwabuye ngakwazi ukuthi ngizibambe. Namhlanje ngizoqala nje ngibonge, akusekuningi engingakusho ngoba usishamuke washo wathi bayaxakeka kahle abantu ukuthi yini kwathatha isikhathi eside kangaka. Ngangigrade 2017 kuyima ngizokwenzela i-graduation party njengamanje. Izathu sakhona kwahamba ubaba emhlabeni, okusho ukuthi ke usisi wami belokhu behlela ke lento ngoba bathe bengenzela sebethi sizokwenziwa ngavele ngahleka mengisho bona ngathi hayibo befuna mhlawumbe ninginike ithuba lokuthi ngifunde mhlawumbe kulonyaka mhlawumbe noma ngenzi i-BEd honors noma ngenzeni nale degree ngisazothini. Hayi ngabona ukuthi umcimbi cha uyaqhubeka impela uba khona. Ngani ngifonela nabanye ngabachazela ngithi hayibo kuzovela umcimbi kanjeni. Hayi loThombuni hayi ubani wenze sekudala vele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiqale ngibonge abazali bami, ngibonga uma ngibonga ubaba nala kakhona ukuthi banginike ithuba lokuthi ngifunde. La ekhaya ke amantombazane amaningi asifundanga, kwafunda nje ungabelweni mase kwafunda nami. Abaningi bebekholela ukuthi iqala funa begane. Siyabonga ukuthi nisinikeze ke ithuba lokuthi sifunde. Ngiyabonga kakhulu kubazali bami. Mase ngizobonga ungabe umntakama ongenze ngifuna mhlawumbe ngibhale mhlawumbe ongenza inkulumo yami ngcina ngabe ngisayiqeda ngoba ngisho ukuthi ngiyakhala mengikhuluma isikhathi esiningi angikwazi kahle ukukhuluma. Ngiyabonga ngabelweni amagama ethu kaThethisa elami nje ngwanibona nje akulona kahlelela kodwa ngivele ngathi agcine lapha yana singaqhubeki phambili ukuthi kwenzakalani. Ngoba nizwa nje mhlawumbe igama nawo lazi kodwa ke likhona ke lekhaya. Ngeke kwaliseke konke ngizogcina ngelapho ungabele ukuthi ngihlekisa ngayo kuphela. All right. Siyabonga ke ngabeleni mntakama, ngiyabonga kakhulu. Usuke washo usuvele wangitshontshela ama point ami engithi ngizowakhuluma methi ngibukela kuyena. Ngibukela kuyena ngempela. Methi ngibukela kuyena ngempela. Waqala uyisibonelo esihle engasho ukuthi engikhona
omningi ngikubukele kuyena. Ngiyabonga ukuthi unginikeze lelo thuba ukuthi ube usisi alright mina hayi ukuthi ngibala yena kuphela nosisi wami ngokuphatha kahle. Ngiyababonga ophumlile ngiyambonga uqobo. Lekhaya akekho umuntu wakwenza into ebheke eceleni. Nami ngokugcina ngase ngazi ukuthi ayikho into engayenza ebheke eceleni. Isimilo samfuna ngiphathe kahle nami ngize ngigane. Mase siya emfundweni ungabe ngwani ngibona njengenayo honors. Ngicabanga ukuthi ingenxa yakhe ngoba ibheke honors ingenayo. Ukuba mhlambe wayenza ngabe nami senginayo. Kodwa ke ngenxa ukuthi into eziningi ngisibukela kuyena wagcina naye nje degree wayihlela futhi akasenasikhathi. Nomuntu uyafundisa inathi we ngathi ngiyofundisa kuzibe mina ngikhathalele mina uyabona ukuthi akanandaba nanento eziningi manje indaba zokufunda manje nami uya kancane nje ilokhu nami sengiyakhathala nje kwezinye izinto. Ngiyabonga ukuthi ube isibonelo esihle kumina. Ngibonge nokuthi usuze wadela imali yakho bekuningi obungakwenza ngayo. Ungabeleli ungithengela inkomo wangihlabela wenza umsebenzi awumele wenze ubaba. Ngithamba ngixoxela umkhonyana wami ngithi mina ungabeleli uzongenzela into kanje wathi uma Mchunu yena uyekeleni ngathi mina hayi uyena ka decide ukuthi uyangenzela. Ngiyabonga kakhulu mntakama ubungasithatha imali yakho nawe uyidle nezingane zakho noma uzenzele nje ezinye izinto kodwa nje wathatha imali yakho wangithengela inkomo wangenzela lo mcimbi. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu angiphezi mntakama ngibonga na ukuthi ube isibonelo esihle kumina. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu abandisele. Sibuye sixabaneke kancane nje kancane kodwa yabona nje kancane ngoba ngisho nje ungabe uyadele vele kutshele nje hawu hayibo vele kutshele nje hayibo sihlala sihlalekele ekhaya ke sibuye simhlebeke ukuthi hayi nami usengenza ukuthi siyamazi sibaningi vele ubuye nje aphendule umuntu ngenye indlela kodwa nje siyazwana kakhulu futhi naye ngiyabafonela ke njalo kuyazi ke ezathi suka sengikhathele ukukhuluma nendaba ngiyasithanda siyasixoxa nabo kakhulu. Ngiyabonga bengahlela ngalana lesi speech ngoba nje bekade ngididekile nje ukuthi ngizothini namhlanje kodwa nje uNkulunkulu uyabona futhi uNkulunkulu uyazi. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu mntakama. Ngiyabonga akwandisele le mali othenge ngayo inkomo ibuye isiphinda phindekile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ngathi ungabele ngikhona afisa ukusho kancane. Bengifisa ukuchaza ngesizathu sokuthi kube khona uSicebi namhlanje. Uma ke ngicela nje ukubonga osisi abasigadela uma ngoba into eziningi ezingoma sesizizwa ngabo. Khona kwafika wethanda uSicebi naye elokho emdlalela ingoma hayi uma esedansa ngezandla. Ngaze sathola lapho ukuthi uma uyamthanda uSicebi masifika njalo ethi andidlale lo mfana kaDlamini. Sitheke namhlanje sifisa umambone umfana kaDlamini azombona ngamehlo namhlanje emculele. Bekuyilokho nje kuphela. La
Let's have a DJ.
It's a promise in a polo. I'm sorry. When I
Sibonga nje ukuthi uJehova ube nathi kwaze kwaba sekugcineni. Wamnandi umcimbi futhi waphela kamnandi. Abakakhanyile-ke bathi njengamanje busani. Akekho nje ozohamba engadlile. Kuyabuswa-ke la ekhaya. Muhamba ungadlile hayi cha kube kuwena ovala isisu sakho. Siyabonga kakhulu kubo bonke abebefikile, ivakashi zethu, abangani nehlobo. Siyabonga siyanconcoza enikwenzile la ekhaya, niphinde nikwenze nakwabanye, niphinde futhi mangabe kuphinde kuvele omunye umcimbi niqhamuke ngoba umuntu ngabantu. Siyabonga kakhulu, busani-ke kakhanyile. Siyabonga.